Ngiyathokoza kakhulu mfowethu. Ayikho into engijabulisa njengale nto ukubona iy'nsizwa ey'qhamuka nalo shuni wesichumano. Mina umtshengiseni kwakuyiqhawe lami anginalo elinye. Umtshengiseni nje kwakuyiqhawe lami, so kuyangithokozisa kakhulu. Mhlawumbe futhi angingedwa-ke sibaningi esithokozisa ukubona lo shuni lo ubuya ngesivinini. Zikhona ney'nsizwa ezinye ezidlalayo nawe ukhona kulezo nsizwa lezo ey'ngulaleli umsebenzi umnandi kakhulu muhle and ngibonile ukuthi usebenzile ney'nsizwa futhi esize emkantshubomvu emculweni kamaskandi but siyeza kuleyo. Ngifuna sithi ukuhlehla kancane semuva mfowethu. Mhlawumbe utshabe mnandi uma singafisa nje ukwazi ukuthi ungena nini kule ndima yomculo kamaskandi futhi kanjani nje. Mina kade ngangena kulo mculo. Mhlawumbe ngangena ngo-2006-7 lapho. Yeah. Ukuze benginokukhipha ama-single ngikhiphe mhlawumbe ngikhiphe ama-EP kanjalo ngabuye ngama-ke ngoba khona izinto ezangiphoqayo nje ngabona ukuthi hayi ake ngime kancane yabo. Kodwa-ke kuye kuthi into uma isegazini hhayi ukuthi ngangime ukwenza umculo bengiwenza nje ngoba umculo ukucula into efika noma yinini ukuthi nalo iculo uthuka usulicula yabo ukuthi nje uyinikiwe leyo nto ukuthi ukwazi ukuyikhanda yabo. Ziningi nje ingoma esengiyikhandile kodwa ezinye engakazwakali. Yilokho nje mfethu engingakusho ukuthi cha umculo into esegazini esiyenzayo ngokuyithanda futhi yabo. Kodwa ngike ngama nje ngo-2007 nje ngase ngikhona endimeni. Mhlawumbe usakhumbula bhuti-ke cha kuyabuka impela sesiside isikhathi ukhona. Uma usakhumbula mangaka ama-albhamu osuwenzile? Ama-albhamu osengiwenzile abo-4. Ya mhlawumbe awu-4. Yes-5 mhlawumbe le. Mhlawumbe kumuntu omncane ngoba ngicabanga ukuthi kufuna ukuthi ey'ntweni kanje sishiye isifundo nalabo abancane abaseza ngemuva. Ubantshontshela nje kuma-challenges nawe okwabhekana nawe kulo mculo lo ngoba wona umculo olulu udinga ukuthi ukhakhayilithe uqine impela. Ya kunjalo mfowethu. Cha yabona emculweni ungangeni nemali yabo. Senzo yethu ngena ngani ngothando yabo. Futhi ungathi uma ungena la kumaskandi bese uyeka impilo yakho yenzayo ngale yabo nje thina siyasebenza thina yabo. Ungayeka umsebenzi ngoba uthi uzongena emculweni, ungayeka ukufesa ngoba uthi uzongena emculweni. Umculo awube isiphiwo sokuthi ufuna ukudeliver lokho khona. Okubalulekile ukuthi ingoma oyenzile ayijabulise wona before ijabulise omunye umuntu ngoba akube uwo okwazi ukudlala hayi wenze ingoma ezohlulwa ngisho ukudlala nawuwe yabo. Yenza ingoma ojabulisayo noma uyidlala ngoba usuwenzela lo muntu lo ophila kuwe ufuna ukuthi wenze leyo msebenzi ukuthi ajabule. So uma kujabule wena kuzobe sekuyibonus kwabanye abantu. Lokho engingakusho ukuthi umculo wenze ngothando ungawenzi ngokubheka ukuthi kanjani. Okulandela ngale ibonus. Yilokho engingakusho kumuntu ongenayo ukuthi akangene ngothando nangesiphiwe nangento akayinikiwe ukuthi uyayideliver ebantwini. Engangeni ngokuthi ngibheke imali ngoba uzothi uma ngasayitholi leyo mali bese kuba kushungu futhi. Siyabonga ukuzwa lokho ngoba bona cha music awukhulula kakhulu. Kuyadingeka ngempela ukuthi lento kube ukuthi isipho ngoba isebenza ngomoya kuyenzeka ukuthi uyayiphiwa abantu abadala ukuthi idlulisele emphakathini. So siyabonga ukuthinta leyo ndawana. Mfowethu ngifuna ukubheka la ngicabanga ukuthi ngesikhathi ungene ngaso ibisekhona lento yama-CD ngesiLungu ebizwa ngama-hard copies in terms of ukusabalaliswa komculo. Seshintshile-ke manje-ke seku-digital. Ungathi nje uphawula kwakho nje mhlawumbe uma ubheka umehluko compared to isikhathi ofike ngaso namanje. Ngibona ngazuthi lesamanje sona esihle kakhulu yabona. Ngoba leso sasiphambilini besisilimaza konje thina mina ngakhipha i-CD eyayithi Sinqumo Sky. Leya CD yahamba kakhulu kodwa ngenxa yemikhokho ngaze ngawina ngayo leyo ama-competition hayi Confront njalo. Kodwa ngenxa yemikhokho kwathola ukuthi umculo unjani
awutholi lutho ngawo kangako yabo kodwa njengamanje ngoba seku-digital sekulula ukuthi abaculi bazuze siyabona abaculi ababe nenhlanhla ukuthi benze ingoma ethandwa abantu manje bayaphumelela bayaphambili ngenxa yani yama-digital. Ngiyacela ukuthi wonke umuntu nalabo abadala abasezingeni leminyaka ethe thuthu bafunde ukuthi basilalele kuma-YouTube nako-Spotify njalo njalo ukuze sikwazi ukuzuza siphinde sibenzele into efanayo ngomso.